viva! Viva! Viva ngomhlali, viva! Viva! Viva ngomakhosi, viva! Viva! Viva ngabathandazi, viva! Viva! Phakama Mbokodo, phakama! Phakama ngeyouth, phakama! Phakama! Viva ngo-national, viva! Viva! Viva nge-province, viva! Viva! Phansi ngamasela phansi! Abophe mkhwanazi, babophe! Abophe mkhwanazi, babophe! Jikijela Mkhonto, jikijela! Jikijela Ncamalala, jikijela! Yanibingelela nonke eKurileng. Ngizocela ukungakhuluma isilungu, ngikhulume ilanguage yakithi. Ngicela uqale ngibingelele phezulu coordinator wami kwa-national, ngibingelele u-provincial chair wase-eThekwini, ngibingelele ehamba no-coordinator wakhe, eMpumalanga ehamba no-coordinator wakhe, eLimpopo ehamba no-coordinator wakhe, e-Free State ngibingelele nase-Johannesburg naye ehamba nabo coordinator bakhe. Ngiyabingelela kunina bonke bahlali. Njengamanje siyabantwana bomuntu oyedwa. Bengiyothi sonke siyiguli sihlukene ngani amawala. Sonke njengoba nila if beni rich ngaba nimile nishiswa ilanga. Sekuyisikhathi sokuthi si-expose bonke ubugebengu obenzeke eSouth Africa. Into engizoyisho ngizothi kunina sekuyisikhathi sokuthi amaqiniso wonke avele. Akuvele kuze kuvele namaqiniso akhulunywa iBhayibheli. Ngoba nalo linamanga. Nilifunde kodwa ningalithembisisi. Ngoba kuyidlozi laka-Israyeli. Befuna ukuthi nisuke emadlozini akini. Eleni idlozi isiko lakini, imvelaphi yakho. Uma uthi wena usindisiwa ukholele emadlozini, ungabi naso phela isibongo. Ngoba mawunesibongo, umthembu, umvelase, ubiza abantu abadala abangasekho. Umuntu okholwayo othi idlozi lidimoni uyisiwula. Nizwile? Sekuyisikhathi sokuthi uhulumeni akhele abelaphi nabi izibhedlela zesintu. Kunezifo esibhedlela udokotela bafike ba-check-e ngemishini yonke bajike bethi asiboni lutho. Abanika abelaphi ithuba lokuthi babuke ngomoya ukuthi yini inkinga. Ukhona yini oyedwa ongangikhomba isibhedlela eselapha umuntu ophethwe idlozi? Leyo nto yiproject yani yabelaphi. Sizomukela, siyabonga mkhulu uBhodwe, umsebenzi omkhulu kangaka. Mina-ke ngiyathanda ukuzwana nabantu abasebenzayo. Sizomukela nani. Welcome home. Uma ningena lana bogogo, anizile kukhethelezi. Kunjalo anizile kuBhodwe. Uma kusasa kuvuka kuthiwa ushintshiwe akasalithi. Lithi hayi Bhodwe sinike olidayo manje. Thina size kumsholozi. Asiyekeni labantu nabaholi bamawadi, nabamaholi bama-province, nabama-region. Yekani ukubamba abantu ngobhongwane befuna ukusebenza nithi abangasebenzi baqale baripotele nina. Abantu bahlukumezekile. Njengamanje kunama-waterkani ahlambe enika abantu amanzi. Kunendoda ecollecta imali njalo inyanga mayiphela. Abantu bahamba ngama-Lamborghini, bahamba ngey'moto ey'nkulu, kanti iy'nyembezi zabantu. Abantu bahlala emizini emkhulu okunamakhamera, abantu banemkhukhu la, anytime bangaphefumulwa ngumoya. Umsholozi uthi nginikeni ithuba. Uthi umsholozi umshini wami, mshini wami.